bahla abantwana bagezile. Kwathi ngisho ingoma yendidane ethi nanga amakhosazana sanibonani zinhle zonke, kodwa ke cha angikho lapho mbukeli. Iyo ke indishi leyo. Zonke izipho zalendishi ziya kule ntombi ebiyenzelwa nezokwemula eyaphansi ematheni kwaNongoma enyakatho yeKwaZulu-Natal. Nami ke ngithola ithuba lokuyihalalisela le ntombi ngesigaba esifinyelele kusona ngaphosa esivaneni nami ngeziyalo njengengqwele. Ngithe mangisuka la ngayohlala einsizweni amajonge lokho embizile nje umshawudi bese yasho ethi yini le ziphendula insizwa zithi imali bese yayibika ukuthi ke ngaleli phephe libomvu kunensizwe efisa ukubeka amabili amathathu kule ntombi eshayidonsa ngengalo isukume iyoguqa phansi phezulu kwethawula bese kuba njalo ke kulezi ntombi lezi kumnandi kuba sendishini. Since indishi abakhona ngiyaqala ukuyi-attenda nokubona ama-video, it's the best feeling ever. Nangelinye ilanga lami ngiyahalela ukuthi nje ibe khona ngasekhaya. Kumnandi. Mina ngijabula kakhulu nje ukuthi ngibe khona la kule ndawo le. Sihlanganyelane nje nezinye intombi nezinsizwa ngapha zizoshela zobeka amabili amathathu cha. Hayi. Umnandi kuba la. Ibhungu kuyenzeka libanjwa amatoho lingabe bikho endishini kepha lithumela abafowabo beyolimela.